uyelo njabulonyana wakho inkinga yami lama yes nawahamba namayebo yila mayebo namadam kamavosha hamba namawesheke zibabo kethi ntomjam yakwashabalala muhle umntwana kuzomele ngilobo baningi bathi ngile bakumoko uphethe mina bambo lami ngekusoko banamangala bangeke bakuloko angithulile ngimamela ingqondo yami mithi kimi badela mina lubamosha jabule uvuva imelo bahlo abahamba nami kuzomele babo ayishu yila mayebo yes namayebo ayishu yila mayebo yes namayebo Shimulasi asenze ayinontshintshe asenze ayinontshintshe asilani yes wala dathi indaba ufuna banithinta mina ngikusise uthupsi uroja nomujepa themba mina angeke usisole angeke izona ngani phani namhlanje angeke sidakwile abantwana bamadompe lectress reckless awungeke abanasti thando loswele amane mhlala ngifika imali noma kunokudakwa bobani